Ngibingelele babukeli bohlelo lomkhanyanguzo TV, Xolani Mthethwa lo okhulumayo. La ngizokhuluma ngesigameko esingehlele nje ngikhona lapha. Sengihlalele futhi isikhathi eside. Kusho ukuthi la into eyenzakalayo bengihlezi ngizwa ukuthi kuthiwa hey ijele ethi Westville yabona. Ugcina na kube sengathi leli jele uyalazi kanti cha awulazi. Yabo uhlezi ulizwa mina ngihlezi ngizwa kuthiwa hey ijele ke lase Westville ke ikakhulukazi ke igcwele aba 27 lapha na. Futhi aba 27 ke uma sebechaza yilaba abamisa u7 kuthiwa basebenza ngegazi ke labo. Yethi ke ngingakaze ngibone up until bafika ngoba cha bafika impela bona funa uqamba amanga. Kusho ukuthi la mina ngingena nje ejele vele baqale bangibuza ukuthi amathathu nginawo yini ngabatshela ukuthi hayi nowakhona amathathu ngifike nawo cha bangibona ngabosha hathi angaze ngiboshe nale file lakutshela hayi sidlule lapho ke qhubeke ke ngihlale up until kufike i-transfer esuka eWestville. Shoot labantu abasuka eWestville njengoba besuka siyabuka la besibuka phela thina la emafoni. Shoot njengoba beza la kahle kahle bayadlula abantu kufanele behambe beye koNcome bayadlula kuphela inkinga bazoqala la kuthini. Hayi bafike yabona babefika la bantu bafika abaningi yabona ngiqala ubona abantu abaningi kanjani yabona babefika yabona laba basuke beyitshela ukuthi bathi ba madoda amakhulu mase kufike laba bantu laba hey laba bantu into engayizwa nje kuqala kuthiwa leyanto awumani unikwe njengala ngoba lapha awuvela ubuthi yabona nje lo uyazi phela lo unikezile ngoba phela lo muntu unento ethile yabo mase kuthiwa hayi wena isokubeka ube into ethile yethu kodwa ungayona mase kuthiwa hayi ke ndoda ifakazele phela ukuthi uyilento uthola ukuthi hayi ayisekho kanjalo kusho ukuthi into yakhe isuke ingasekho ngoba usuke ungayazi leyo nto. Hey yabona bangifika lapha mayifika le genge naye kusho ukuthi ifike ke iqala ivalele yodwa nje sectionini ngale ingavunyelwa ukuthi ize kulama section amancane ngapha ayithi esikoleni nale genge esebenzayo ngoba lapha kanjalo khona kwakuhlala igenge esebenzayo ngale ukuthi le section yethu ngapha e3 kuhlala nje abantu abafundayo kuphela kuhlala uthisha kuhlala abantu abafundayo bese kuba khona mhlambe ke nokucleaners abancane yabo kuphela akekho komunye umuntu wayehlala lapha ngaphandle kwalabo bantu bangafundi wawuhlala kwenye section yabo. Hey yabona ke kuhamba izinsuku lapha lo mfethu ke lo engafikela kuyena owayeyena wangitshela ukuthi indoda yenza kanje ukuze ukwazi ukuphila akasekho phela njobe engasekho nje sihambile wacela ukuhamba eMaritzburg yena sengiyabona ukuthi wayehanjiswa yini vele wayesezwile ukuthi uze Westville la same time wacela i-transfer yokuya eMaritzburg yabo. Mina ngiyajabula ke methu uyahamba ngoba manje ngiyabona ukuthi ngase ngiphelile phela kancane kancane bafo engeke mfethu ngifuna ugwayi nani yabo ufuna insipho nani yabo kanti hayi nje mfethu ufuna nje ukuthi abo wayibhemeke yabo. So hey baze labantu bathole ukuthi bavuleleke yabo. Yabona mabefika ngapha ku section my babo yabo bebuzeke obani bapho gcwala bala e26 yabona hayi sizokhishwa ke yabo nje kusemini nje yabona sebhene plaza semini abanye bayidlalela lutho ngoba bekunemidlalo eminingi ilutho abanye bayidlalela idayisi abanye bayishala ukhasina yabo abayishana bayidlalela abane lapha abanye bayidlalela ibhola khona la hayi sibizwe ke masibiza ke sibizola ke endlini ke yabanye abafethu abathile abakuwo lo mkhakha wabo yabo hayi sho ukuthi hayi ke madoda hawu babuke amathathu wami yabo kuthiwa hey le tattoo ndoda uyayazi sho ukuthini mina ngokuphapha kwami ke angithi manje vele ngiwadwebe ngazi ukuthi mina ngangichaza ukuthini ngawo
uyabona. Hayi ngiwachaze ngiwaqede, aye bathi hayi ndoda hayi akuyona into sitshela yona, yabo. Bathi uyayibona le tattoo oyifakile le ikosiza ndoda ukuthi uyirapha, futhi kahle kahle sesizokuyekela ukuthi wena uthi ukhonze inombolo yabo noma uhlangothi lwabo, yabo. Yethi ngingayona inombolo ejele ngoba cha angazi ngibe inombolo ejele, futhi angikuphasisa ukuthi umuntu oboshwayo kulesikhathi samanje athathe inombolo ngoba cha angeke imsize ngalutho. Instead izomdlisa ngenduku nje, iphinde futhi imhambise kulelo jele, uzohamba isikhathi eside nje futhi, yabo. Kodwa futhi angigxeki, ngikhuluma ngesayidi lami. Kusho ukuthi ke bangibuze bethi ke yabona ndoda, yabo njengamanje ngabe sekufaka uplastiki sishise kahle sengitshelwa manje ke omunye ke manje owayengikhonzile, yabo nje ethe ndoda yazi mfethu zama ukwenza njani ndoda, zama ukuthi umfethu ongcono uyiraphe ngokuthi bakudwebe labo. Ngithi mina ukhona umuntu onomshini la ngoba phela mina ngidwebe ngomshini lana. Bathi hayi nokhuleka khona umlungu vele abafike naye, khona umunye umlungu ababefike naye ke uyadweba la mlungu loya, hey la mlungu loya ayifika ushuthi ungena ngezindlu ngezindlu, ushuthi yena indlela aphanta ngabe, yabo. Wakhanda nje ushuthi lo mlungu lo okwakuyindlela yakhe naphanta ngayo ayafika nalo mshini, ngiyabona ngathi hayi moto le yeredo adapter le, futhi yabona ubuchwepheshe obulapha, nami ngafunda into eziningi lapha. Ayisho ukuthi uyikhandile lento. Ngithi mina ngicela ukubuza ake inaliti ke wenza njani ke inaliti ngoba phela awukwazi unichofoza ngento kade uyichofoza ngomunye umuntu, ayakwazi ukwenza enjalo, yabo. Wathi hayi no, uyayiwash, yabo, ukuthi uyayiwash inaliti. Ngathi mina yazini mfethu, mina umshini okudweba nginawo endlini, cela ukuthi senze kanje, ngizofona ngithi abavula ibhokisi bakukhiphele ilokhuzane iphekhe yodwa yenaliti no inki lo omnyama kuphela, uyabo. Nangempela ngikwenze lokho, ngikuhlele ngendlela yami ukuhambe kuze kufike ngimnike ke lo muntu omshida. Iyona ndlela futhi ke leyo engakhokha ngayo ngoba hayi ngaze ngimnikeze lutho. Ngathi nje ndoda ke uma ukuthi kanjani inaliti le ebengenza ngayo ngiyakunikeza yona yakho, kodwa the rest ezami. Kodwa futhi ke sizosebenzisana ke manje, if udinga inaliti uyakhokha kimi, vele ngeke ngihambe ngigcine kunikeze zona. Nangempela hayi ke angichromeke kule abathi abayidingi, yabo. Ngempela hayi njengoba nje ngina ngachroma la yavaleka ke le babethi cha abayidingi, yabo. So okusho ukuthi mina kunginikeza isifundo lento ukuthi ungahambi ubhala noma yipi tattoo, ngoba uma ubhala i-tattoo ongayazi na ukuthi isho ukuthini, kuyenzeka wehlele umshophi ugcine ubopheke. Lesikhathi ubopheka bazokubuza ngale tattoo, and uma ungaphenduli bayakushisa. Wesike futhi bangasona isigebengu uba senkingeni ngempela futhi, ngoba khona omunye umfethu nje wafika nje ebhala inkuzimala. Ngiyabona ke loyana, uyabona ukuthi la muntu leyanto uyayithanda leyanto leyana yama-tattoo, ngoba wayifika nje yabona isigora, yabo isigora la mfethu loya wayifika nje edwebele inkuzimala ngebhubesi la, dwebe ibhubesi athi manje uyidlakele, faka ibhubesi lapha, ibhubesi elifaka nane-crown, cabanga nje. Kanti yona ngempela ibhubesi phela noba nazi ukuthi inkosi yezilwane, obvious awukwazi ukuthi ufika ejele ungeyilutho bese ibonakala ngebhubesi ne-crown. Yebo unambula ngishayo, kodwa ngangiyibona lento mase ngibuka phela ibhubesi inkosi yezilwane, njengoba inkosi yezilwane shuthi lona vele ligoqile la esiqiwini, yabo. Bezwe izilwane ezinye zizwa ngale ibhubesi, yabo. So nalapha na ke ejele ke awukwazi ukufika usudweba ama-tattoo kanjalo, yethi usuke uyithanda vele nawe leyo nto leyo, kodwa futhi ke mase ufika lapha inkinga iyakhuluma. So lo mjida ke bamtshele hayi angayizwa ke leyo nto, vele angayizwa lento abayishoyo, yabo.
avela alwe angithi isigora yena avela alwe abashayeke labafethu laba kanti bazomplanela nje kahle kwadlula nje usuku olodwa nje ngakusasa ekuseni nje siqeda nje ukusukuma yabona kusukuma nje ukubala hayi base bamdumela bemthinta ngezinto ezicijile bamthinta ngezinto ezicijile hayi babamba kodwa bakhinya kodwa nje bamtitinya bamtinyela bafana bamtinyela kangangokuthi hayi yazi indoda yagqoba uphondo hayi kwasiza bona ke ojele noma ke phela abafethu bagcine bethintekile ngendlela abathinta ngayo kodwa le ndoda nje hayi yahamba nje esibhedlela yahlala impela nje esibhedlela yafuthi uqamba manga yabuya nje si right nokuba isigora nje futhi sekunciphile ngabona ukuthi ayino shuthi le ndoda ayathuka ucabange kuzokohlela isigame kufika njengayo le ndoda le so esengisho ukuthi ke kubabukeli laba abangaka ngeni kule ndawo futhi abanamathathu abathanda amathathu abaqaphela amathathu abawafakayo ngoba ayingozi mawufika lapha ayikho ithathu engakhulumi lapha ngangayazi Melando kodwa ayikho ithathu engakhulumi lapha kangangokuthi ngisho ukuthi wenza into encane iyakhulumisa nje yabo one awuso sigebengu kodwa futhi unethathu yabo ukhona umuntu othi wenza ithathu uyayithanda mina ngiyayithanda nkosami uInki ngangivele nje kusuka ngisakhula nje yabo ngisakhula ngiwuthanda uInki ngenxa ukuthi ngangivele ngiyidansela mina ngisayikhule nami ngiseyijongo nje ngangiyidansela yabona ithothi ngiyayiculela yabo ngicina ngithanda yabona umrapper othile yabo ngithanda ukufaka amathathu wafana nawakhe yabo nje mina special nje mina umuntu okwakuyi role model yami nje kwaku Eminem so ngangivele ngisho ngisafunda ngwadweba amathathu wakho ngoInki ngoba vele ke kwakulana khona lami lelo engazalwa nje nalo yabo ngangivele ngiyidwebe ingalo yonke le ingalo le kanti kuzokuhamba ngempela mase ngifike emazingeni ukuthi ngisebenze ngagcina ngawuthenga nami umshini ngabiza umfana okwazi wangifaka so nje ngangithi ngisazoqhubeka futhi kodwa apha until ngiboshwe angiphinda ngasibona isidingo sokuthi ngafake noma ngiqhubeke nawo ngoba angilazi kusasa lingiphatheleni angeke ngisho ukuthi ngeke ngisaboshwe kodwa angisakuthandi ukuthi ngibole kule ndawo ngoba hayi inzima ngabuza umzima lapha kodwa futhi ke ikusasa laziwa ngoba phela umuntu nomuntu unenhliziyo kuyenzeka umuntu akhulume kabi kungafiki kahle kuwe yabona ngenxa ukuthi mhlambe i-anger management awuyenzanga kahle wayenza ngoba wenzela ukuthi udlule nje kuleso sigaba leso kodwa uthothi unembeza yakho cha awukaxoli ngenxa yokuthi nje uvalelekile yabo ugcina ukuthi usugcina usulimaza umuntu kodwa wena kade uboshiwe uqwashisiwe futhi ukuthi hayibo umndoda mase ufike ngaphandle kufanele ukugade u1 no2 no3 yabona into obongakade ungayinakile yabo mina ngangingazi ukuthi uma ushaya umuntu ngaphandle kuyicala impama nje ushaya umuntu ngempama kuyicala ukusabisa umuntu nje kuyicala ngangayazi yonke mina kodwa into ngiyithole ngeza ama program lapha ngaphakathi ukuthi kuyicala ukwenza leyo nto leyo kwakhona nje ukwenza ithathu ejele kuyicala ngangakwazi malokho ngoba sengwenzile wangibuza omunye ubaba lapho athi awukahleke ndoda uyenze nini ke le ngoba phela wena kudala wafika siyakwazi la hey manje ngisasa ngithi mhlela hayi yazi induna kade ngiyiqopha lapha yabo manje ngisosala ligama lapha igama lika mama lapha manje ngiyabona vele ngifikisele ngenyembezi mangilibuka lapha yabo ngacela xa ingcono ngivele ngiyiqhwebhe kanje yabo wabona ukuthi ayi ngiqambela amanga nje yabo kodwa awayithulela ngenxa ukuthi vele uyathi ngiyo umuntu wayehlupha ejele yabo ngangiyindoda emnebile ngele iphethe kahle nje kuphela nje hayi ngangiyithandela nje mina ke imali ngifuna nje uqamba amanga yabo so nje ngiyacela nje babukeli ukuthi abangangeli le ndawo nabangakawenza amathathu bengawenzi ngoba ayibazubhekana nenkinga mase befika la ngaphakathi uyabona so ke ngizocela ukuthi ke la ivale sizobonana kwenye episode elandelayo ngizocela futhi niqhubeke nenze njalo
ukufollowa leli page, ningene ku Facebook, linabalandeli abaningi, subscribe, liqhubeke futhi nilibukele, ningapheli amandla. Liyasiza kakhulu, liyaqwashisa, nami nje lingisiza kakhulu ngoba mina bengazi ukuthi kumele ngikhulume ngithini uma bengibuza. Ngangivele nje ngifikele izinyembezi, ngifikele enga, yabona ukuthi fanele ngikhulume, kodwa-ke kungisizile ukuthi ngixhumane nomphathi walo lolu hlelo, ngikwazi ukukhuluma ngesigameko sami. Ngiyabonga.